Kutholakala ukuthi khona ubuhlobo esinabo mina noTholani. And umalume kaTholani ubesazi. Ilokho besicela ukusizwa ngakho ukuze sinazise besingathi sizontshela kanjani. Hayi, wethobeka ngane yami. Uyabona mina ngawe ngane yami. Ungibona nje ngeke ngithi noma ngise ofini, ngise livini, ngingafuni ukuhlala nawe. Ilenza ingqondo zakho lezi. Kwaseqaleni Thobeka, ngakushiya ngane yami ngahamba ngofuna umsebenzi. Ngakudonsa ngendlebe. Kathi sihlukana nabafana, ababuyisela abasizi. Namhlanje unengane, namhlanje ungibizela abantu. Uyazi Thobeka kahle uThobeka kusho ukuthi ingane yami ube nemfihlo, akangichazelanga. Nami nje ngikube surprise.